Ora ngiyabekela igama lami uSiphiwe mfethu ngoNtombela. Njengamanje sikhuluma indaba enkulu kakhulu silawe media briefing ye Durban July Mascande noma Bhinca. Qhawele sizwe eceleni sinawo umhleli wawo umcimbi wawo lo muhle kangaka umfowethu uPapa J. Qhawele sizwe khamba nje. Zoso. Ngiyaphila qhawela. Ngiyaphila qhawela kithi njani? Hayi siyaphila maqhawela kithi. Konke kuhle ngathi mfethu. Ya mfethu utshele nje mfethu abantu ukuthi ke uma sikhuluma mhlambe ngeDurban July amabhinca sikhuluma ngani? Singasho mfethu ukuthi iDurban July siyazi ukuthi inyanga la khona bonke osomabhizinisi besuke bevakashele edolobheni lakithi eThekwini uzoveza imibukiso kwezemfashini njalo njalo. Kodwa siboneke ukuhle ukuthi asithathe initiative njengesizwe samabhinca ukuthi emlandweni lokhu ngafika nami eThekwini angaze ngabona kuthiwa amabhinca anento yawo iDurban July. Bonke abantu bebehlezi beyikhuluma bengayenzi. Kodwa nehalisi sithe masihlala phansi bathi no G ivision yakhe inkulu kakhulu asi-implement. So ke sadecide ukuthi no asiletheni ke lento manje ingakhulunywa kodwa silethe cha amabhinca asibe nathi ngoba siyisizwe esikhulu kangaka. Inqwabo somabhizinisi uthola ukuthi abangcwabe asomabhizinisi abanezinto ezahlukene abanye bango supplier abasupply izinto eziningi abakhona lapha kwiDurban July kodwa abanayo into yethu la khona sithi ayilasi nemarket yethu la khona sokwazi usihlale khona phansi. Sabona ukuthi no uhle ukuthi ake ngiyilethe ke lento ngiimplement ukuthi cha mase kwiDurban July sesiyazi ke manje ikhona imarket la yamabhinca khona la ngisho ngafika ufaka uprenuti ungasiqoka into ebizayo ufaka ibheshu ufaka imvunulo ufaka uprenuti ufake noma ngabe yini ibrand eqokwayo njengamabhinca ungenankinga. Uqinisile ngoba even especially futhi abaculi bamaskanda bajwayele uqashwa lapha emcimbini esukilapha ya akaze kwenzeke kumlando kuyaqala nje endimeni ukuthi kwenzeke two futhi zoso asithembise ukuthi bonke ama-artists siyawathanda futhi ngiyimisele nokuthi kube ne-initiative enzakalayo. So ngangalokho ukuthi next year kuzoba ne-event during the day kube ne-marquee. So ground thizeni then abantu abazobe besuka kwi-marquee bezobe behla beshona kwi-event okusho ukuthi sekune event ke manje entshe lontshwayo yeDurban July la khona amabhinca khona azothola wonke ama-artist abo la sesiyazi ukuthi masithathe lo 6 next year another 6 kodwa laba abanye abawu-20 for sure bazobe bekwi-event beperforma kuze umuntu ongakwazi uku-afforda ithikithi leli libizo 13,000 kodwa uzokwazi uku-afford ithikithi R100 950. So next year nje ngomhla ka5 ngiyawubeka official ngeDurban July sekuzoba nale event lesiyayilontsha. Yes emlandweni qhawele sizwe asikhuluma indaba mfowethu yabaculi mhlawumbe abazobeshela nenkundla khona phana ngosuku lomcimbi mhlawumbe ngoba uke ubusevele usubabizile vele obani mhlawumbe abaculi abangayibona besemlandweni ukuthi beyoperforma nje lapha na kwiDurban July. Siyazi ukuthi ke iDurban July kunama session akhona so kune entrance isikhathi sokungena uzobona nje uzonawo ngoba uzobe ukhona makusangena kusanzwa ama drinks and stuff. So sithatha umuntu yenziwa benonyona emhlophe bazobe bedlala live bezobe becula nje live iband nje the full band live bezidlala live while sangena shama into njalo njalo. Then ke masiqeda lapho ke sizoba no limit benomenzi iprogram isikhona already bazodlala I think ngabo 3-4 ulimit nomenzi mase ukuthi uSminofu uzongena ngabo ngo5 ntambama mase uzongena uSminofu mase ba uDJ Melon mabesuka lapho khona no mahu ebusuku benomthatha awelodwa u9 to 10 uyabo. So khona iTSM bakhona amanye ama-artist amaningi kakhulu sithe asilokhuzane nomuntu masilela naye uzobe khona uzoperforma from 7 uyabo. So sithe asiyenze ngoba siyazi ukuthi bakhona osomabhizinisi abangawona amabhinca bese bevele belithengile amathikithi la kodwa ke asimixe ukuthi manje ke abantu abayinike ababesethubeni lokuthi beyibone befike bethi hayi hawu lonto losimaziyo nenkampani enkulu kangaka ukuthi hawu nali ithuba sesihlangene bekwazi abantu ukuthi beshare ama ideas nama business njalo njalo. Kodwa ke qhawe ngifuna ukubuza la ngendaba yokuthi mhlambe ke sesifikile ke mhlambe osukwini lomcimbi mhlambe ke amathikithi uthini indaba lamathikithi uzuluhala muzi uthi lihala qhawela kithi isiyazi iDurban July asikubekele futhi emamakhi yakhona le makhi kuphela shipile
ngoba Yini makhi phela sasilutho nje mfethu. okay laphana ngithi ngoba kuzobe gijima amahashi kuzobe kunetende leli Yes. kunetende la King Zose amatende ame kanje Yeah. uqhaqha amatende njengamadokoda ngithi ubona amadokoda so kukanjalo ke amatende kuphela wena unethikithi letende lakho leli olithengile sehe so ke unamatende amaningi laphana kodwa umuntu oshibhile ematendeni le tende lethu ngoba isingle ticket yethu sithe isingle ticket kahle kahle beyingekho sathi kodwa asifaka isingle ticket khona umuntu othi no ngifuna uexperience into amabhinqa ufuna njani lapha ayikho into ka general yonke into isuke i-VIP uyabona so isingle ticket u4000 rand Oh yeah. yeah ngcono ngoba yes ikhona isingle ticket u4000 rand masukuthi ke sihamba mhlawumbe nama benefits yes ama benefits free cocktails free food VIP special yonke lento le sitting and stuff but ke we using your own cash to buy but if you're drinking cocktails and drink food and everything hospitality is free your ticket lakho so khona umuntu ozothi already usengina ingubo abafuna lokho kubabayo uzokuthenga kodwa kulaba ke ba 13000 mase bakhona ithikithi lika 13000 abantu ababili leli thikithi ke lihamba nalokho ke ithikithi lina 1 Casamigos or Itakila 1 VS Connect 2 Creaming Pack then kube ama strips mixers i-Vep still water soft drinks mase kuba ne transport through the day ezokulokhuza lapha kube event mase ba VIP parking mase kuba amatheka ana2 hayi uyabona uthi ileli shipile kunesingile because leli linama benefits amaningi kakhulu kanti uma ungasubheke futhi ukuthi uyabo kanti mabe babili nje kulula and 2 mase uba ilela 39000 enamatheka awu6 line Casamigos kube iJohnny Walker Gold label ama iconic VSOP kuba ama Velvet Rich awu2 mase kuba ama straps mixers ama still waters awu6 12 soft drink or juice any soft drinks mase kuba I transport throughout the event kube ibuffet kube ama take awu6 plus ama parking amabini 39000 long mase kuthi ku 63000 ama take awu10 Casamigos mase kuba iJohnny Walker Gold iVelve awu4 mase kuba ama straps drinks njalo njalo but leli nama benefits amaningi kakhulu ukukhona mase uba ne transport basiyazi ukuthi ke sinelokhuzane uwait amatafula we've got your personal waiter personal bodyguard etafuleni leni elikateni nina nje hayibo nama personal waiters ama waitress so umphumi yochama ngihamba uyalandelwa aye so personal bodyguard with the transportation from Zoshi Hotel kulona siyakulanda yes imoto zobe ibrandwe kanje siyakulanda sikisa lapha ehotel noma usuke airport mhlawumbe usuke eGoli ngithenge siyanilanda airport for free nasema hotel niyalanda for free then mase kusuka lapho ke sinama personal waiter outsourcile ke lokho ama waitress esiwalandile ama hostess ngilanda ama hostess from Cape Town Johannesburg Durban ngimixile etendeni so nabelungu into nawo into ngifuna lento yobhinqa siyibona ukuthi sibakhulu ezweni hayi qhawele sizwe ngiyacabanga ukuthi ufowethu singababona futhi nangelinye ilanga nabanye mfethu hayi nabanye siyababona nalabo obabuzelayo ngizamile abanye bafuna bathi ba committed nalombuzelayo be committed hayi lutho ngisho abanye sengisho namabanye kanti ubuzela abanye qhawele sizwe ngisho abanye nami hayi mfethu sibona ngosuku lomcimbi qhawela ngiyabonga nje Zoso nokuthi ufike njengentathele enkulu futhi siphinde futhi sikubonge lezoso uNkulunkulu umsebenzi akwenzele wona muhle kakhulu nathi siyabuka kuwe ukuthi mhlamba sikho duzane kakhulu nawe okungasho ukuthi umsebenzi omuhle subone futhi la endimeni ye content uza kabi abantu abaqinisa impela amatomu ngoba ngifuna mina Zoso ngosuku lomcimbi yabonga ngoba ngeke kubona ufaka into zokuthwasa uthwasile ngifuna ubone usuka ujomba ubaleka kugobela wakho usuka kugobela uhambe ufake lezi zinto zokuthwasa ubaleka ufike estage umuntu otozotshontsha impahla edlula usuka kagobela ngikuphi content ke Zoso manje mawusuka lapha uyongena ehotel Zoso ugeza mase uzobona leso event ile yamabhinqa ayi i-content le serious ukuthi lento yokuthi ube yithwasa noma yini ibhinqa njani
uyakwazi ukusuka lapha uzofika lento i-accommodate wonke umuntu ngoba mase sigqokile siyafana sonke lento ayekho omkhulu akekho omncane sonke sizoveza la ukuthi akumele ube khona umuntu ekuthiwa hayi laba bakhulu ngoba nakubaphatha isaka wonke umuntu uyaliphatha manje isaka ngoba nanakho itezi nibancane okusho ukuthi nobani uyaliphatha isaka kuphela ukuthi indlela ulisebenzisa kanjani yes hayi siyabonga kakhulu Qhawelaphi afethu Chilo kade sikhuluma naye njengamanje uhlelike wawo umcimbi lo Durban July amabhinca ayibonane khona singabekela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafethu njengamanje sila kwe media briefing ye Durban July amabhinca njengobona eceleni kwami lapha ke nginobaba lapha Qhawela kithi asekubingelele baba Shembe misaphila lensizwe ngiyaphila Qhawela Maqhawe mfoka Ntombela hayi bo hayi Qhawela kithi wena ufoka bawe umphakathi bangethe abangiqamba bathi ngushobo lembuzo emhlophe Dennis Cibheza mlungu omnyama uqama kavinshela uncavo vekhalula zingane ubayeni hayi ngidingi inkuze stable eqedwe amarration kanzi ngicela ukhisi noma ehamba nonina ucupha isikhala ubuhlu buyasa mfoka boutique uship poison imbungu nomasket one side umthondo omuhloza labafana namantombazana speed the nation babo ngendlini uthemba ukugxabhalagxila amaqaba uvale kanjani eminyango nazi imfene iqedwe amavuvu endlini yimilo uwelo mana wayifundisa oba yonke lento hayi mfowethu umsebenzi wami vethu ukuxhumana nomphakathi bakhona bengibuza ukuthi hey wemlungu usazelapha isiZulu kangaka ngithi hayi umusa wabantu abadala Qhawela ke sikhuluma indaba enkulu kakhulu la indaba yomcimbi iDurban July amabhinca uthini uphawula kwakho nje mhlambe nongakubeka nje hayi mfowethu kade sikulindile lokho ngoba hayi kuhlonishwa izimfashini zaphesheya hayi kulonyaka sohlonipho kwethu sihlonipha usiko lakithi kuba the marvels of Mzansi hayi ithene lithi amabhinqa nifike ngobuningi benu nizothenga amathikithi nizojabulela usiko lesintu sihloniphe hayi kunjalo mfowethu umuphi umculo omlandelayo kumaskandi noma mhlawumbe owomlandela hayi mfowethu ngithanda ingoma zesintu ngithanda umaskandi ngithanda isicathamiya ubani wamlandela hayi baningi ngeke ngibize umuntu oyedwa ngithanda iphi ingoma yakho oyithandayo ayiziningi mfowethu zonke nje jikelele ngithanda nabantu abadala ophuza ushukela ophuza ikhemisi hayi baningi awusuka baningi Qhawela 12 namankentshane hayi mangaqala manje koze kushona ilanga ngibiza amagama wama-artist engibathandile ubani wakufaka ekutheni mhlawumbe uzube umuntu othanda isintu kangaka nomaskande ngoba yakujwayelekile mhlawumbe bambalwa belungu othola ukuthi bathanda umculo wesintu noma njengoba wena ngiyakubona nophili wena umZulu wena kahle wena uphila isintu wena mfowethu njobo ngimuntu wala eningizimu fanele ngihlonipha abaseningizimu njobo ngithola ngumuntu ozama isiZulu ngitsiba nesuthu hanyana ngithethe nesixhosa hayi mfowethu akukho odlula inhlonipho emhlabeni inhlonipho uwona ukhiye maya yiko ngigculisekile ngempela ngijabulile ngempela ngaphakathi ukuthiwa kulonyaka kuzohlonishwa umaskandi kuzohlonishwa usiko hayi mfowethu anifike bafowethu nizojabulela usiko lethu ngoba isibongo Qhawe ngesilungu it's Tim Butiga kodwa umphakathi bangethe bathi ngundlovu gatsheni boya benyathi bisonga somlungu komzidle ensimini ngokuswela ebelusi umfokazingelwayo umpongo lo mani ubalo wakwethayo angithi umsebenzi kuningi la ngidonse khona la ngiqhamuka khona sengineminyaka emishumi emithathu nanhlanu ngenza lo msebenzi ngiqale ngisemncane ngibuza ukuthi uba wakwethayo wazi izibongo zingaka ezamaZulu Qhawe mhlawumbe ongeza ngisho kumina ukuthi mhlawumbe wantombela Qhawe wakhe ubani okhethela uNdlovu hayi mfowethu ukuthi ngosuku nosuku nonyaka khona ongithelayo ukuthi hayi thatha mfana usho ukuthi uyibongo zonke wena mfana thatha mfana thayisela kwezakho awusuka hayi ngiyakuza Qhawela kithi siyabonga kakhulu baba ayithamba into engakhokhela ithamba into engakhokhela Qhawela sizwe awubantu akazi kodwa ngakubona emcimbini kaMaskandi yindaba ungayihamba imicimbi kaMaskandi wena baba hayi mfowethu ukuthi nami ngumuntu omdala nginezingane ezincane ngibuye ngihambe kodwa hayi kangakho angazi kuma TikTok awukazi ungibone kodwa ngiyakubona ngijwayele ukubona koshoba White Zulu original ngikhona hayi Qhawela umbone u3 second udokotela omkhulu ngeke ngambona wafika eThekwini ngashutha naye la eThekwini kakhulukazi ngihlonipha usiko lomphakathi ngangikwazi mina ukuthi lento ayikho kahle
uzikhethele wena ukuthi kupho kahle kupho kungekho kahle uyamazi uwelile welile yamazi macingwane ngimuzwa ngendaba oh ujwayele umbona online awusuka no nongezi uthiwa uyeza uzofika awusuka awubona umongameli wamabhenki awusuka awuwenami yabona kamyaveza akubonga mina mfowethu awu amen baba yebo-ke bafowethu yena ke ubaba umlungu ikungithe uba igama lakhe sisibongo sakhe angazi kodwa khona lokho bala